umuntu akabingelele ubona bonke ababukayo. Mhlambe umuntu uzokusho ukuthi asiphathekile kahle ngenxa yendlela inkantolo isimo esithathe ngayo. Abawaziyo umthetho bazo understanda uma icala lu-schedule 1 kujwayelekile ukuthi umuntu ayithole ibail. Ngezikhathi eziningi uma icala kufaka isicelo kwi-NPA ukuthi ba-ede ama-charges khona icala lepolitiki, indlela isimo esithathwa ngayo sithathwa ngokwepolitiki. Nanokuthi umuntu akucacise ukuthi ungizwe Mchunu into achajelwa yona, uchajelwa ukuthi kwasha amamoli kwasha nezitolo. And uma usibone kahle isimo sakwenzeka kaZulu naseGoli angeke uphumele obala uthi ungenxa kaNgizwe. Uhulumeni ubalekela iqiniso. Uhulumeni ubalekela iqiniso lokuthi ukubopha uZuma ikhona okudinwe abantu baze bahamba bayontshontsha. Ngolesingisi ulimi ngithini na? The arrest of President Zuma, it is what has gave a platform for people to go and loot in the shops. It was because this government is presiding over hungry people, and when you preside over hungry people, such incidences, they are recorded in history. They are bound to happen. So for the state to charge Ngizwe Mchunu, for us it was very barbaric, it was very backward, it was very dumbfounding. It is a political play which the state is using its machinery on an innocent person. So we maintain our firm position. Ngizwe Mchunu, he is an innocent man. He was innocent before he went to prison. He will be innocent even after prison. Asibonge. Nezinanga uDlamini umzimkhalimani naye ashiphefumula. Ngiyabingelela bafowethu enibukela iNgizwe online. Bafowethu njengoba silapha asiphathekile kahle emoyeni. Umfowethu ungizwe ungaphakathi bafowethu abakwazanga ukumnika ibhayili. Bengakwazanga ukumnika ibhayili nje kubhlungu enhlizweni zethu kakhulu. Ungizwe wayengekho kulutho. Ungizwe wathi eGoli uzokwenza imedia briefing. Wasuka abantu engakaze afonele umuntu ukuthi akahambe agijime aye lapha abantu bekwa Mayimaya. Basuka abantu waphethe ngayanga futhi kwa Mayimaya. Lokho kufuneka nikwazi eNingizimu Afrika ukuthi Ungizwe waphethe ngayanga kwa Mayimaya. Waya eSandton wafike wenza imedia briefing ehamba noGezani. Wafike wenza imedia briefing, waqeda imedia briefing. Wase kuba ukuthi kuneyinsoloko zokuthi amaphoyisa amfuna kodwa ingeke Photo Ngizwe nangesonto ezayo futhi sizobe sikhona la okungenzeka futhi ukuthi siphinde size ningakapheli isonto ezayo. Esicelayo kini bafowethu yisupport ngayo yonke indlela ukuthi Ungizwe aphuma ukubonakala ukuthi Ungizwe akekho behind kuyo yonke lento, ngoba egcineni bona into abayifunayo basola sengathi Ungizwe uwomunye wabantu ababhebhethekise udlame noma abanemali ezithile abayitholile ngemuva ukuze kwenzeke lento. Basola ukuthi Ungizwe uthunywe ngabantu thizini ukuthi akenze lento ayenzile. Ungizwe benza lento ngobhlungu benhliziyo. Sifike sakwakhangela amankengane ukhothamisilo samabandla ebephambili Ungizwe esebuza uTila ukuthi Tila baphotila noTshatha yabo ngoba ebesuke edlala lento ayiyo kwakhotha Ndlovukazi uMama Madlamini wabuye kwazoboshwa umsholozi ephambili futhi ekuthenini umsholozi kumphatha kabi ukuthi umsholozi aboshwe. Kodwa ke manje inkinga lapha ekhona iqala emuva ekuboshweni kuka president njengoba yenephumela obala wakhofa out ukuthi lento imphethe kabi. Yilokho bafowethu sizolokhu sin update nje iNgizwe online noBhuti uGezani baze kube update ukuthi kwenzakalani. Ngiyabonga. Asibonge.